Ngibingeleleke babukele emakani belela phakathi kwehlelo lethu umgwazeli babukele emakani bingelela nangi ingwe edezinye ngene babukele emakani namhlanje ke la sila kusisi sihamba nomfowethu ngicela ke nisixolele ngaloko okwenzakalayo namhlanje into vele engajwayelekile ukuthi yenzeke umfowethu besicelile la ukuthi ucela ukuthi simfihle ngoba ubalekele isithunzi sakhe emphakathini ngokuthini aveze ukuthi kwakudlalwa ayiveze wonke umuntu ambone ukuthi kwakudlalwa ngayo bemgqokisa ijazi kodwa ke nani niyalazi udaba kunamaningi ake sizweleni ukuthi kahle kahle kwenzakalani buke kucaca ukuthi kahle kahle yini kahle lengake sizele la ekhaya mfowethu yebo bengisacela ke ukusindlaleleke ukuthi kwenzakalani vele futhi njengoba ngimibizile nje ngizibonile ke ngiphelezele yena ngusibonga ngengane yami engizothi kwaku hayi futhi ngeke ngisho ukuthi kwaku engizothi uma wengane omunye umuntu wayezama ukuletha ingane kube yami usibonga la uba umuntu bengibambisane naye isikhathi noma singesidenyana sibe sibambisene kwenzeka ukuthi kuyenze ukuthi uba nengane leyo ngane wayesethe yami nakho ke nabazali nasekhaya bakujabulela lokho sizama ukumphusha bamnikeleze imali zonke izinto nje ezenziwe kuthe makuhamba isikhathi makwenziwa libofuze lapho kwathola ukuthi umntwana akusiyo wami bengicela nje ukuthi ke la usizo lami usisi angibuyisele imali bekwendliwa ngayo ekhaya aphinde angibuyisele nemali okwenziwa ngayo edini bese ngizocela nefoni yami le engangemkhiphela yona e-store ngimjabulisa njengoma wengane kulapho nje futhi bengizokucela sisi uthini ke wena uma ukhulumela umuzi inkulumo lekhulunywa ukuthi yo ubhuti ngiyamuzwa ukuthi uthini kodwa engakusho nje ukuthi imali mina anginayo imali efoni anginayo futhi imali le abenza ngane amphela ngangazi ukuthi ingane akuyona ingane yasiya ingane yami naye angazi nangitshela ukuthi ingane yakhe hayibo wawuyitshela ukuthi ngitshela ukuthi ingane yakho hayi phela ukwazi ukwenzeka lokho kanti sasibanga kuwena wawuwedwa mina ngangilala nawe kuphela pho wayengane ngasiye yami kuyimini kwenzeka phela ukuthi yabo njalo nje ifike njalo ekusiyami izongibona awu phela awuzange phela mina wangitshela ngangingazi isikhathi singaka ingoba ngangazi ukuthi sonke isikhathi nginawe so ngeke ukuthi ingane kuzobe ekusiyami ngangazi ukuthi ingane yakho imake sisi pho manje njengoba uthi wena wawungazi ukuthi ingane akusiye kabuti kodwa wazi kahle ukuthi ku-swimming pool akubhukude umuntu oyedwa kuphela khona nomunye obuye azongena ebusuku kulela ku-swimming pool kahle kahle azobhukuda abantu bengaboni kodwa lo bhukuda kugcwele wena ingane wayikhomba yena wawungaqali ingane nangapho uye uqale ngapha before ugcine ngapha ingoba nje ekusiyami yafika kanye or 2 yena ngangihlezi nginayo uSipha ngangihlezi nginayo so ingane into ethiwa ngithi yakhe ngeke nje futhi ukuthi kwangathi mina ingane ngiyona yakhe ngoba ngihlezi nginayo sonke isikhathi waze ngithengele nje ngisho leyo phone leyo ngoba wayethanda yena mina ngizoyithatha phi imali ukuthi ngikhokhele leyo phone leyo ngizoyithatha anginamali asikwazi phela la ngizile kabi angizile ngolaka owakwenza ngokuthanda ngithi uzoletha abantu wena la endlini yami uzoletha abantu wena ufuna ngavezwa wena mina ngivezwe mina ngobani kungani phela kanti kufanele uyenze njani ke ngizolwa nawe kodwa kahle inhloso yakho ufuna ngibe angisho anama ngifuna ukuthi ulwe nami indaba ungavezi ya manje bese ikhuluma kahle lento ukuthi ngizama ukuthi siyilungise ngoba ngithi wahluleka ucabange nje igama lami libi kanjani ekhaya isithunzi sami ngiyabheka nje leyo ngangazi ngani mina wawazi ngani ngangazi ngani hayi mosana ukudlala ngathi mina ngicela nje leyo mali ngicela ungibuyisele imali ungibuyisele nje nefoni phela akukho kunye ngizokucela usale ngena leyo ngane yakho le naleyo mfana wakho lo hayi ukuthi ngilwa nawe ngilwi nawe bengizocela lezo zinto ukuthi ungibuyisele nje ifoni nemali manje sizawusichazeleke ukuze sizo understand thina ukuthi kahle kahle kwenzakalani njengoba ubhuti njengoba umuzwa ukuthi ekhala nje ukuthi ucela into zakhe wena lezo zinto ziphi njengamanje njengefoni ikuphi ifoni ngayidayisa ifoni ngeke phela udayisa into yomuntu
Wengithengelela ube wazi kahle ukuthi okay asibekeni kanje lento ukuze izoqonda. Yabo mina ngeke ngikwazi ukuthi ngidayise ifoni yakho. Ngazi kahle ukuthi ifoni awuyithengele uyitshela ukuthi ingane yami. Cha wengithengele lokho kanti wengithengele ngoba sithandana mina naye ngithi kunengane ngithi vele ngithandana naye. So ngayidayisa ke mina ifoni. Imanga ngithi phela ingane usutholile ukuthi ingane kwangeseyakhe. Akusho lutho yini kwangamela ukuthi ubethanda umbuyisele izinto ukungithengela zakhe. yena ubethanda. No phela ngumuntu angithi utholile ukuthi ingane akuseyakhe. Awumbuyiseli ingane ke izinto engesize zakhe. Owayithenga eyitshela ukuthi kahle kahle ujola nomuntu kanti kushuthi kahle kahle akade. Angisibonanga ke mina isidingo sokuthi ngibuyisele ifoni kwangavela ngicabanga ukuthi ngidayise ifoni. Cha kuningi kuyanda. Awusibonanga? Hayi ngisibonanga. Cha kuyanda. Impahla konke nama-prem kuphi-ke ngicela ungivele ngithathe-ke ngokunikeza iy'ngane lezi engenabazali ngoba phela le yakho inawo umzali futhi angithi akasebenzi. Akasebenzi nomfana womthisi. Hlangana bisipha konke lokho. Cha ngiyayibuzela ukuthi akasebenzi. Hayi akuhlangani konke lokho. Phela angithi lawo amandla asekhaya la ongizowacela amandla asekhaya. Nawo amandla ngicela ukuthi nje ungibuyisele sisi. Hayi anginayo imali angazi ke nami. Kushuthi mina ngenze njani ngifuna ukwazi ukuthi ngenze njani. Kwenziwe njani ke ukusichazele? Hayi mhlawumbe usipha uzobona ngami sengibuyisela izinto Mhlakabani. Angazi. Sesisingakanani isikhathi? Angazi. Wake wakucabanga nje ukuthi uzoxolisa nje ukhulume kahle nami ngalezo zinto. Wake wacabanga nje ukuthi mina ngibukeka kanjani nje emndenini. Wamcabanga nje uma ukuthi wayengibuka kanjani. Mekutholakala ukuthi ingane akusiye yami. Wesipha mina ngizokwazi ingane namanje ngisasho ngizokwazi ingane ngoba mina ngacathi ingane yakho. Awukwazi phela ukucabanga lokho. Angithi uthi wena wavuka ekhaya. Lo wayefika kanjani? Ngokusho kwakho phela ngithi uthi wena uvuka ekhaya. Wena wayi ube uzazi kahle ukuthi awuvulela umuntu oyedwa amathanga. Uvulela abantu ababili. Wayi wahamba wena wayosikhomba kumuntu oyedwa. Kodwa wazi kahle wena ukuthi awuwavulela umuntu oyedwa amathanga wavulela abantu abaningi. Ngoba phela angazi ukuthi mina ngihlala noSipha yonke into engene noSipha. uSipha. Wayethetha uyena. uSipha ngatshela ukuthi uSipha. Awu. So ngeke ngicabanga ukuthi eksiyami. Izwana nesibili so. Imake sisi angithi kuthiwa wena wahamba uyobika isisu. Ngahamba kaSipha. Okay. Yini manje esikuvimba ukuthi uhambe ubuyele emndenini ulandele umuntu owayeqhuba ukuthi uye khona kubo. Unihambe niyoxolisa leli iphuthe nalenza ngithi nasaba ukuthi izothiwa gezana umuzi. Angithi nakusaba lokho. Angithi nenza ngoba nina nenza ngamaspomu ukuthi nithi umuzi ingane yalapha kodwa wena wazi kahle ukuthi abungalali nalo muntu kuphela. Bebekhona abanye bebebhukuda. Bengibuka phela ukuthi ihlazo lento le. Hawo. Le time wavula wona kwangesile ihlazo. Hayi bo. Ima nje yazi wesisi umzimba wakho kumele uthathe njengethempeli lenkosi. Akulona ke ithempeli. La ngingathandazi ngoba. Akusile ithempeli leli sibozwe bro. Isibozwe bro akusile ithempeli leli. Kodwa wena wadecide ukuphuma nomuntu oyedwa nje. Kodwa wazi kahle ukuthi baningi abantu olala nabo. Bawu2. Ngeke sazi bawu2 wakwazi ukuvulela osibili. Mhlawumbe oyithatha ukhona. Nama bawu2 uSipha neX. Hayi ungangibali mina. Ungangibali mina. Mina ngizocela lezi zinto engizoyicela ungangifaki. Ibake kushuthi wena umfethu mase kubuyela emaqinisweni. Mase sibuyele nje queen emaqinisweni kushuthi umfethu wena wamdayisela. Ngamdayisela. Phela angithi nakho ngithi wayamitha wena wagcine esekhokha. Ingoba sasicabanga ukuthi ngangicabanga mina. Phela nokumdayisela lokho. Hayi kumdayisela kanjani? Hayi wongidayisela. Wemfethu wawulala naye esesiqhubisa isu. Phela ngangazi ukuthi ingane yami kanti angazi ukuthi ngicule sisibeni. Kushuthi wena kahle kahle wawukhulisela umfethu ingane yakhe. Esingasho kanjalo. Phela inkinga lemethi ingane ngithi ex yakhe akuyona yami. Shuthi la sibangaki shuthi sibabili. Ake ngikhipheke mina shuthi sesele yedwa. Angithi wayivulela mina avulele.
ukushuthi ingane ngoba ethi eyakhe impela akusiye mina kwakudlalwa ngami. Futhi kukuthi ezinye izinto waba nenhlanhla wena washeshe wahamba woyitest ingane. Abanye kuke kwenzeke uthothi ingane ithatha isithunzi sakho njengoba phela ulala naye kakhulu yize njengoba esemithi. Uyazi ukuthi uma ulala nomuntu onengane omithi ngesingane yakhe iyasithatha isithunzi sakho igcina ifana nawe ingane yakho kodwa igazi kungesile lakho. Uyakwazi lokho kuyenzeka? Ngiyangizwe besho ngiyangizwe mina besho. Angikwazi. Hayi ngiyakwazi ukwenza bokugela. Mana-ke khona umbuzo ngicela ukubuza. Yila wena Sibonga ngishuthi njengoba ulala nami ulala ne-ex yakho. Kushuthi nale ndala nayo uphindwe yini? Sungenza isilima ke manje. No phela ngithi wena uyakwazi ukuthi uphinde kuye ima wena Uyakwazi kahle ukuhlehla. wena ufika uqova udaka udlule kulona. Kahle siphamela Imali. sifelo manje. Ufika uqova udaka udlule kulona. Hayibo sengenza. Mase uphinde uyabuya futhi kulolo daka uphinde uzoqova futhi. Wasiphasa sengenza sifelo yazi manje la wena ubuka wena uletha amakhamera la mina azongibuka mina. Ungixolele ngeke ngilisebenzise lelo gama kodwa kunjalo. Kunjalo inspa. Angeke ngize ngilisebenzise phela umuntu onika abantu abaningi Kahle vele. uzongibhedela la cela uphume la kwami. Ngeke ngihambe phela into Koze kubuye umnyeni wami la cela niphume phela sipha. kusho kuyofana kangificeke azi ukuthi nami ingane Imali kwakho. ushadile nje umbiza umyeni wakho. And nawe uyazi ukuthi ingane le iphuma kuphi. Ngeke ngazi phela. Ngeke ngazi. Ngamtshela. Ukuthini? Akayichaza ngifuna ukuzwa kahle. Wamtshela ukuthini? Ukuyichaza. La ngesibuka. Awuchazi. Wamtshela ukuthini? Wamtshela ukuthi ingane le ngangitshela ukuthi yomunye kanti kwa Uhlangana umnyeni amanazalo. uthi wena wamtshela nje sisi. Uthe wena wamtshela. Afanele nahambo Uyazi echeck. kodwa ukuthi Fanele ingane nahambo kabani. echeck mhlawumbe akusiye yakhe. Mhlawumbe omunye. Imali uyazi ukuthi ingane ngaba. Uyazi ukuthi ingane ngabani. Uyazi ukuthi nayo ingane akusiye yakhe. Hayi kuningi. Ima wesisi. Ima khona la ngingezwakho. Uyazi ukuthi ingane akusiye yakhe. Angithi usipha uyazi ukuthi ingane akuyona yakhe. Ima wena uthe wena umyeni wakho uyazi ukuthi ingane Uyazi ngaba. vele ukuthi ingane kabasi. Hayi Angithi usipha yena uyazi. Hayi kuningi. Akusiye yakhe. Lizela umnyeni wami Ima wesisi. Cha mina ngizwa yonke into mina ngikuphendula yonke into oyikhulumayo. Angithi uthe wena uyazi ukuthi ingane kaba. Uyazi Futhi akusiye yakhe. Yena uyazi kaba. eyakhe. Hawu. Eyakhe. Angazi kanjani ukuthi uyangithi yena ngoba ngitshela ukuthi uyazi ukuthi ekaba. Sacela manje usipha ngicela nihambeni la ngeke. Cha phela ngikwazi ukuhamba into zami engayithola. Ngisafana naye simtshela Ngithatha ukuthi phela nakahamba. Usipha ngithatha phela. Asho ukuthi phela fanele kwenzeke ngenye indlela. Fanele Ngayiphi indlela? noma iyiphi indlela fanele kwenzeka ngawona ubucabanga kube yiphi indlela fanele kwenzeka. Wena sipha ufuna ukuthi bonke abantu babuke ukuthi mina ngikho right. kanti right yini wesisi? Wasipha ngicela nihambe. Ubani onehlazo la? Uyimu right yini? Mina ngizi inkulumo zasise ngazi ukuthi nje yena ibeke ngazi ukuthi hawu Nkosi yami ikhona. Showcase wena yasonto kuyakufanele ukusonto. Indlela oyiyona. Phela vele esontweni kuhlala ingwenya zona. Yabo esontweni. Sefanga ngisho uNkulunkulu ke manje. Cha sengiyasho. Ngikhulumela kodwa imali anginayo. Ngicela nje ngikhulumela ngazi khona fanele ngikuthathe-ke nami ngizofika ngikwenze kube okwami ngoba nawe noma yayini ukuthi nombhedo lo fanele ngiwuqhubule ngizoqhula khona la endlini phela imali yasekhaya leya nofuna ukucabanga lo uzongilinda ngize ngiyithole ke uzoyithola mhla kabani angazi sekuyisikhathi singakanani angazi uyazi ukuthi izinto kumele uyikhokhela ingakanani ngazi ifoni le futhi angithengela yena ngoba ethanda ingane yondlu isikhathi singakanani iseswini the time ucravina wawudlala phela waqhwini uyacravina ethi nisho njalo ngiyacravina imali zokuya emaklinikhi uyibala ngithi wena uthatha imali ukuya eklinikhi uphinde uthathe nemali yokudla uyibale nayo kwanto uyibali ingubo ngase ngiyithengile inkinga yeni la badlala ngathi kakhulu badlala kakhulu please anginawo nje ngoba ungazi angisiyo umuntu osebenzisa amandla anginawo yabo ukuthi zama ufonele uanti wakho noma ufonele uma wakho kodwa kumele umchazele ukuthi kwenza into esidingayo la thina sifuna imali engenayo cha ngeke ushutha unayo anginayo the time uyifuna kubona wawubabuza ukuthi banawo rabanawo noma wabademand
hayi phela mina ngiyakrayivina, hayi phela mina angidlali 1 ngidlala 2, uyayikhumbula usasho njalo. Kodwa ekugcineni ngoba ngangazi nami ukuthi ingane kaSiphawu. Engaba Angazi kanjalo. Yangazi kanjalo. Babengeke phela bangangikwenzeli konke lokho. Ngoba yini? Ngoba akusiyo ke yami. Asilento sisayilungisa. Angithi akusiye yami ngane. Ngiyakuzwa ukuthi uyakwazi nawe lokho angithi. Yes nami ngiyakwazi. Angithi uyakwazi. Imali ngithi ngiyashaya manje. Phela kubuyele emuva. Anginayo ke imali. Yenza iplan, akuphuthuma yenza iplan. Iplan sesingempela sokulinda ke. Ngaphela ngisho 5 hours. Makuwukuthi nje sisa ayikho plan nayo. Singamlinda. Nendoda futhi yakho soyilinda. Phinde nayo sibeke sichazele ukuthi kwenzakalani. Bese ngiyayitshela ukuthi ayihambe nayo iyobheka ukuthi yayo ngempela nje ngane. Asibi nawo ukhumbule lokho. Thina nje sabantu abaright abangezi ngento. Siyabonisana la. Senzela ukuthi nanoma kuthiwa khona omunye owenza njengawe angabe sacabanga ngoba thina sofika njengoba sifikile nje la kuwena. And futhi sifuna abakubuka abantu bakwazi ukuthi umuntu onjani. Understand? Ngoba lento ayenza yimbi. Hlungu. You understand? Uzazi kahle ukuthi wena kahle kahle uyingwenya. Kodwa manje uzozenza msulu. Uzozenza inkukhu emhlophe lamthuthi into engakhulumi. uSiphawu uzenza njani yena? Yena uyakwazi ukuthi angibuyise nomhlaba wonke la. Imaki uSiphawu yena noyivulela omunye umuntu. Kusho ukuthini lokho? Lethi jikisiba ngamanje. Wena yini ibe ngaye? Indaba ungafiki sixoxe kahle indaba engekho la makhamera nalama bodyguard akhona. Ngizoyixoxa yini ngayixoxa nawe nje mubhe. Unamanga ufuna ukuphinda kunike futhi. Angithi nangu ukwazi ukusikela iX yakhe. Nami phela shuse ngangiyeke. Asazi ukuthi mhlambe leX izisikelwe nje. Kwakwenze njani? Yini ezayixoxa? Ngizibonela mfethu siphantsela ingiphumelela manje. Hayi sithi cela usicela phansi asikayi lapho. Kanjani? Asiyabona la usisa khona. Mina nje ngisafuna nje kunembuzo ngisafuna ukubuza. Angithi ngiyashutha imali anginayo. Angithi imali ngiyashutha anginayo. Ngenze njani? Ufuna size siqoqe ngisho amaphenti akho. Phela ke asinankinga thina. Siqoqa imali anginayo. Imali anginayo. Senze njani ke thina? Ngizongilinda ngize ngibe Hayi ayikeke hayi. Mhla wena uthi ingane kamfowethu wake wacabanga ukuthi imali bayithatha le mali abakunikayo neclinic wawucabanga ukuthi ukusebenzela leyo mali inzima kanjani noma wayicabangela wena ukuthi wena ufila kanjani wena ufunani ngaleso sikhathi cha phela akube njengokwenza nje unamandla kashintshu nje unamandla too much Ngicela nihambeni lana. Yebo nje lokho. Yabona lokho okuhlonga. Nizohamba mase kunjani ke? Ngoba ngiyashutha imali anginayo. Kushuthi phela khona kufanele ngithathe la ekhaya ngihambe nabo. Cha phela vele sothatha. Ukuthatha. Kushuthi kufanele ngithathe la ngizohamba nabo. Umyeni masethini ke ngithathe into zakhe ke. Ngizophela hayibo umyeni imali yami noma yakhe. Mina hayibo. Angithi imali edliwe mina. So ayidliwa ngumyeni wami. Sacela bandla ukuthi ningathathi lutho. Mase nginayo lo. Imake angithi nani noba nihlala nobabili la. Ninawe uyathinteka phela ngoba uyena phela angithi wena uthi uyena babwengane. Uyathinteka kule ndaba. Kwakondliwani ingane kabani? Yakhe. Ngene thatha into ezakhe. Kwakondliwa ingane kabani? Eyakhe vele. Angithi pho manje mawuthi angeni kanjani? Angithi nawe uyazi. Uyazi angithi nawe. Angithi naye wayengayondla ingane isaseswini. Ima ngiyakubuza angithi wayengayondla ingane isaseswini. Wayengayondli ngoba vele sasicabanga ukuthi ingane phele kabayi kaSiphawu. Neke wena uzothi mayifika la endlini kukhona izinto angayifici uzofika umtshele ukuthi ke amacala akhe amacala lawa awakhe nawe nobabili la wenzeka the time ingane isaseswini ubuyileke lo muntu engangithi uyena wakethi ubabwengane usezofuna imali yakhe le ayisebenzisa. So wenze njani wathatha izinto la endlini? Angithi okay angithi nina nithatha izinto zakhe mlindeni ke Kristen azabuyeke. Hambani. Singamlindi. Ukuhlala sohlala simlindi. Kodwa ukhamba into engeke siyenze le. Ngingatholanga lutho akwazi. Akabuyi namhlanje. Senze njani? Kushuthi phela uzothi mase efikile ke uzobusuyambiza ke sizoxoxa.
That's why Sizinto sihambana seyisekhaya. ngizokufonela Sipha mina masisebuye Hayi, angidingi nanokuthi ungifonele mina. Uzoqala namhlanje ukungifonela. Usayikhumbula inamba yami uthi 18. Uzoqala namhlanje ukungifonela. Ithi Sonke inamba lesikhathi. Angiyazi. Pho manje Uzongifonela uzongifonela kuphi? kuphi? Angithi uzonginika nje mhlawumbe uSipha. Ne. Uyakwazi lawo. Ufuna ukumfonela wena Sipha? Ngimfonelelani ngoba Ufuna Awuphawuthini? ngizomfonela mase kufika umnyeni wami ukuze azoxoxa naye phela. Ngeke kuyingozi lo sis lo. Hayi, ufuna Kuyingozi. ufuna ukuthwalisa lo munye futhi ijazi njengoba ethole elinye lika lo munye. Kuyingozi lo sis siyabuzwa manje sefuna ukufonela wena. Ngizokwenzani mina la? Angithi manje usezolibele kusondele jike futhi enze njani? Angiphindi. Akuphinde. Manje kuzobe eseshalo. Angithi esebishaya ngawe ke manje, yabo? Awuyayidlala le game yakhe. Kuyingozi. Dlala ichess. Kanti yini eyakwenza ukuthi ubuyele emuva? Ube uphakelwa la uhlala khona. Noma inkinga yayichaphela chaza Uhlanganaphi? Uhlanganaphi? cha phela ngifuna ukwazi mina Ake, ukuthi ungahlangani. ngoba uyathola nje lana. Ungahlangana noSiphala libelezenzwa msulu akekho nje msulu. Uyazi nje uSiphala ukuthi yena mina ngangihlezi ngifica izinto la alibeletheni ukukhuluma noDumsani kanti okukholwa ukuthi nje kodwa akubona uDumsani la ukukhuluma nabo. Kanjani manje? uSipha nje wazi kahle uyazi yena. Hayibo. Wathi hayibo Sipha wena wazi? Hayibo. Angithi sasicabene nawe. Futhi asingajoli into eqondile uyakwazi nawe lo. Kwasabambisene ngalesa sikhathi. Waphahlaza amawindi ngithi nami ngizolanda into zami. Ngithi wakwazi ukuthi uphahlaza amawindi. So nami Sipha ukuthi ngizusane neex yami ngoba kancikekile ngalento oyenza. Nakho. Imali wesisi khona ke la sengasunderstand khona. Shuthi wena ubuyele exini yakho. Ngoba uSipha wenza zonke izinto ezibhedayo la libelezenza msula la ngami engafuni ukuvela komakhamera kodwa yena uletha amakhamera la. So wena wawuthi kusisi uyapheka. Washo ukuthi upheka kabuhlungu lavela lahlala inqaba. Uyapheya. Uyapheya uphinde uzongibambisa ijazi. Uphahlaza Imali amawindi. shuthi wena upheya ingaka kodwa. Upheka kaningi. Mina ngingapheyanga awupheka kaningi. Upheka kaningi. Wamfonela kwaxolisa. Akazi. Phela kuyaxolisa into kanje. Akazi. Angikaze ngaxolisa mina Sipha. Awukazi. Yimi uxolisa kubani? Ngixolisa kuyena uSipha. Waye kuyofomi wacela inamba yama wakhe. Wacela inamba yakuba uxolisa. Cha ngaze ngikwenze lokho. Yini ke ungakwenzi? Hamba uxolisa ekhaya phela. Ngoba abantu nawo abahlupha kakhulu ibona umndeni. Ephahlaza amawindi. Uphohlophohlo. Bukwa yena. Hamba phela, hamba kuyoxolisa kuma kamfowethu. Ngizohamba phela nomyeni wami asesekhona. Uya manje leli gundane lakho liyapi? Ngoba wena umuntu oyimaki. Nani inqunu niyakubo kaSipha. Noma nanibambene niyoxolisa. Shuthi babedonsana. Nanambene niyobuyisisa. Mhla iphahlaza amawindi babehamba ndawonye mina nginazi. Cha khuluma phela ukuthi nanibambene yini. Sinabambene. Pho manje hamba nalomuntu owawuhamba naye niyobikisisa. Aze naloma mkhulu wakho noshwapha lo. Wayedelela lapha efuna nemali. Angeni kumamkhulu wami. Ayisa naye angithi uyo wayedelela lapha efuna nemali. Na umtshela ukuthi leyo mali naye ngiyayifuna naye ngisazohamba ngoyilapha. Iway forward ithini la? Ngithatha inamba yaSipha. Bese wenze njani? Umyeni wami sesiholile mase ayanginakho njalo. Hayi kulungile la. Cha la ke ngenze kanje uzungixolele ufike mase kukhona nale eyami le ngangiyithengile le ngiyayithatha ngihamba nayo yabo. Angibi nawe angixabani nawe. Uma unamandla ke kushuthi ke usuyobhila ungishaya. Sipha. Angilwi nawe uyongixolela le ngiyayithatha. Angithi nami ngangiyithengile. Yayingeyintsha. Ngiyakwazi konke lokho. Yey mana phendula umbuzo. Phendula umbuzo. Ngithi mina faka inamba la. Phendula umbuzo yayingeyintsha. Yayintsha Sipha. Oh hayi. Le ngicela ukuyigcina. Sekushoda imali. Angilwi nawe angixabani nawe. Noma imasi sifuna nidedene nikhulume nobabili.
ungasidedela. Ngeke ngikwazi. Engekho ngempela. Angeke ngikwazi. yazi ngendlela iyona lo sisi yazi yazi uthi sicela isidedele Ufuna ukunginika. Ingoba ufuna ukunginika. konke engakwenza nami ngangingazi ukuthi ingane kuleyo. Anginalo uxolo lakho, ngangihlukumeza kakhulu. Uxolo Hayibo. lakho. And mase sesinayo imali sizoyibusa okwamanje anginayo. Angithi kuze kumefika hey uyomtshela. ukuze makuthiwa kafabasi hey hayi wesisi akwenzeke kanjena ke angithi imali kaBhuti iyona esele manje kome kuyophuqa intombazana ukuthi ukhulume nalo bhuti wakho or uBhuti noma yini lo hlala nayo ukhulume naye ke umchazele ukuthi lo bhuti lo kwakuthiwa ingane eyakhe usecela inkomo zakhe ibuyeke ayisebenzisa mhla ngimithi ingane yethu and ngizothi mina uBhuti akenza ubuntu akuxolele kokunye angathathi lutho ngoba ifoni yakho useyithathile understand Uzobisa nefoni yakho. kanjani Iphe yakhe. iphe yakhe yami. Dayise yakho. okay Nami into engizoyidayisa. imake wesisi yazeni senze njani uzocalculate ukuthi ifoni yakho ayithenga malini umbuyisela imali yakhe mase umbuyisela nani nemali le eyayikunika iyona yabo mase ke yonke into Hayi, ingoba ingane ngayigqoka. no phela angithi lalelo wesisi thina into esidla nayo la ubulungiswa yabo wadla imali yomuntu phela ungakhohlwa yabo ukudabukisa ngeke ukusiza Ya etha kwebhuti wami ukuhlaza lo. Ungambona engathi ukudabukisa ukuhlaza lo. Mhlambe nje ngizothi nihamba ngiyophahlazela amawili ngekwazi. alright wesisika senzeni kanje njengamanje ke socela ukuthi intombazane singagqilazi kakhulu yabo ukuze nomfowethu afike abone ukuthi bekukhona abantu la ayibebe kade beze ngokuzofuna imali le so umfowethu lo ngeke athathe into eziningi mina ngizomgwema ukuthi angathatha into eziningi kodwa lokho kumele ekhanda iTV seyithatha ukuze naye mayefika afika abone ukuthi iTV ayikho Uzobona nje ngefoni. kanjani Kahle ngokuhamba nefoni sipha. ngithi ifoni yakho Ngizomtshela nje ukuthi uthathe ifoni yami. ifoni yakho iTV eyakhe Yes. angithi kwakondliwane ingane kaba cha phela Icala isho kwakondliwa ingane kaba Lo siphuthi ingane kabani kwakuyami lengangiyodwa. Khuluma phela. Kwakuyami na. kwabe kaba Okay yakhe. okay thatha iTV ikabani Yakhe. okay qinile nje lento ngithi ayikho into embi la sisi siyacela bani lentombazane hayi kahle Sambeni bafethu. Sibona. Sambeni. Khathi.